Izakhamuzi zasendaweni Edendale nezindawo ezakhele uMgungundlovu azeneme ngabantu asebeqala ukwakha imizi yabo emathuneni ezihlobo ase-Azalea. Lezizakhamuzi zithi ziwubikele umasipala ngalokhu kepha kwanhlanga zimuka nomoya. Intatheli Izindaba ze-SABC uMlondi Hadebe ehambisana nomthwebuli wezithombe undaba ezinhle Khumalo bavakashele le ndawo. Umlondi sikwamukele endabeni zasemini, sitshele sinjani isimo lapho nanokuthi ke uthini umphakathi ngalolu daba. Sibingelele kumlaleli ekhaya. Isimo lapha emathuneni ase-Azalea sinzima kakhulu njengoba amalungu omphakathi ethi awahambisani nendlela ekwenzeke ngayo ukuthi kube khona odayisela abanye babantu ukuthi bakwazi ukuthi basike iziza lapha, bakwazi ukuthi babeke izindlu zabo. Nothi ke lokhu kufanele kusukunyelwe kakhulu, kodwa ke uthe uma ubikela umasipala bathi umasipala akukho obatshene kona. Njengamanje nathi sizamile ukuthi sikhulume nawo umasipala ukuzama ukuthola ukuthi isimo sizoxazululwa kanjani, kodwa umasipala njengamanje awukakwazi ukuthi ukhulume nathi usitshela ukuthi uzokwenzani. Kanti lapha eduzane kwami kukhona ubaba uZuma oyilungu lomphakathi okhathazeke kakhulu njengoba afica ithuna lakubo selibhidliziwe. Baba uZuma, siyabonga ngesikhathi sakho. Kafushane nje, kuphatha kanjani ukubona amathuna ase-Azalea kwakhiwa kona? Kungiphatha kabi kakhulu ngoba kuvulwa iziza la, kudayiswa iziza, kudayiselwa abantu bakhe izindlu. Manje thina esazi ukuthi fanele size emathuneni, sizolungisa emathuneni, sivakashele izihlobo zethu abathandiweyo bethu. Kungiphatha kabi kakhulu ngoba manje ngendlela ekwenzeka ngayo nomasipala mesizama ukuthi simthinte akabuyeli kuthina asiphendule ukuthi yini into ezokwenzeka kuze xazulule lesimo. Mhlambe kabe nakuthola kanjani ukuthi sekuqaliwe ukuba nalomkhuba okusikwa kweziza lapha endaweni? Lokhu ngikuthole ngo-2018 kade ngize la ethuneni likababa, ngafika seliguguliwe kwavulwa isiza njengoba iziza nizibona zikhona lana emathuneni. Kwangiphatha kabi ke, kodwa ngazama ukulandelela ukuthi ngithole ukuthi ubani lo muntu owenza umkhuba ukuthi adayise iziza la emathuneni. Ngathola ukuthi abantu bayasho ukuthi ubaba uMthembu. Mhlambe ke imiphi eminye imizamo esinizamile ukuzama ukuxazulula lelo daba ngoba phela sekunesikhathi eside kwenzekile? Ngizamile ukufanele amaphoyisa asePlace azama ukufika lana, ngamfonela ubaba uMthembu wafika, ekhona amaphoyisa kunye nabanye ababili usisi nobhuti ababedayiselwe iziza uyena ubaba uMthembu. Amaphoyisa asePlace athi ngeke akwazi ukumbopha ubaba uMthembu kanye nomdayiselwa ngeke akazi futhi ukuthi ambophe. Okungcono ufuna ngithinte umasipala, kuba umasipala obabophayo ngoba le ndawo yasemathuneni ifola phansi kwamasipala. Asibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Kanti silima ngabe sibheka lapha endaweni kunzima kakhulu ukuthi singakukhombisa ngenxa yesimo sezulu njengamanje esesiphikisana nokuthi siqhubeke nokubika ngenxa yokuthi imishini ngase ithole amachaphazelo amanzi. Kodwa ke kukhona izakhiwo eseziqalile ukwakhiwa khona lapha endaweni, nokuyiyona into ebakhathaza kakhulu ngoba bathi kwakhiwe phezulu kwemizi yasemakhaya abo, ikakhulukazi njengoba bethi le mizi yakhiwe phezulu kwamaliba abantu abadala abafihlwa khona lapha kule ndawo. Kanti ezinye indawo uyabona ama-tombstone asegudluziwe endaweni lapho ekade ekhona. Asibuyisele intambo kuwena estudio. Sibonge kakhulu ke Mlondi. Umlondi ubesibikela eMgungundlovu.